Inkazimulo yakho ngeke ilinganiswe nayo yonke. Ukhazimula kakhulu. Ekwazi ukuvuna ulwandle uhanjwa umhlabathi Ukhazimula kakhulu. Hayi uNkulunkulu. Odabula iJordan. Ukhazimula kakhulu nombethe umusa nothando. Itonga yakho ubusa ngayo. Ubusa ngothando, ubusa ngomusa. Uma singasuka kuwe singashonaphi ngoba ukuphila kwethu kukuwe. And kusezwini lakho. Wena uma ukhuluma uyaphefumula. Uphefumula ukuphila. Wena uma ukhuluma ukhulumela ukushintsha izinto, uguqula izinto. Ingane wakhuluma kwaba khona umhlaba. Wakhuluma kwaba khona abantu. Thank you Lord. Siyabonga ukuthi siwumsebenzi wokukhuluma kwakho. Kahle. Hey, hey, hey. Hayi, hayi rakhomedzi. Ufa kanjani? Ufa ngokuthi ayeke lokhu akholwa yikho. Ayokholwa yilokho okukholwa yilokho. Hawu madoda. Awu lamnandi. Ngizwile. Manje lama teachings ebandleni ngoba phela i-teaching iyi-part of the Great Commission. Hambani nenze izizwe abafundi. Okholwayo ababhaphatiswe. Angithi egameni hayi ema egameni likaYise neNdodana likaMoya oNgcwele bese nibahlalisa phansi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Manje lento yokufunda ebandleni uSathane usihlebele wathi into eyokulalisana. Yo. Kanti manje lento yokufunda yenza ukuthi umuntu athi akukholwa kodwa abe nezingxabo. Amen. Yeah. Athe kukhula eyaphezulu kodwa qale wakhula washona phansi. Hey Nkosi yami. Angimethembi umzalwane onyukayo engazange aye phansi. Angimethembi. Uyingozi nakuye uqobo lwakhe. Yo. Yo. Loyo okhulayo ephezulu abe high spiritual kodwa angabi na information. Ukholwa yini? Ukholwa Hallelujah. Hallelujah. yini? Akakwazi ukuyixoxa leyo. Yesu. Hayi bafowethu. Asimethembi noma ngathola isikole ayofunda ePitoli, asimethembi sizobonga sobonga ebuyile. UJesu inkosi. WeNkulunkulu. Yo yo. Ngoba nje unyukile kodwa wangaya phansi. Kuyiwaqala phansi hlale kube ngathi kuyabanda. Awu. Ufakwe iFriday. Ngoba umakoti ulandwa ngeFriday umshado uzoba ngoMgqibelo. Haleluya. Manje siwumakoti ka kaKristu. And kuthiwa sendile. Asishadanga. Hey Jesu. Namhlanje kuyashadwa kusendwa. Kwakwendogogo nokhokho kuyanemuva. Laba namhlanje bayashada. Yini umehluko umuntu owendile noshadile? Owendile, owendayo ushiya intando yakhe kubo. Hawu bakithi. Owendayo ushiya intando yakhe kubo, ayothanda ukuthandwa indoda yakhe. Hey Nkosi yami. Ngikuthi umenda usekho namhlanje, sekhona umshado namhlanje, goba indoda ugobele lo mama.